nina ninenhlanhla ubaba wahamba kuna 12 kodwa ngase ngizazi izinto eziningi futhi kufanele nazi ukuthi uma ukhuluma namaumi futhi akwenziwa la ekhaya yaxolisa phathi ingane ayikwazi mayikhuluma noyise ukuma ethi impoqo cha una siyawuthemba manje somsebenzi ukuthi uzobuya ngamandla ngoba phela inkonzo yethu isiqhosile la ko 4 views yabo futhi uyahlanganisa hayi kuyahlanganisa uqala kuba sebhizinisini la igoli ngangivele ngilande yena uyena obephethe kuyilikwa unfortunately kabe sekufika usuku olubi kakhulu sibanjwe inkunzi abadubula ubhuti womdala mabhinqa amabhinqakazi siyakhala manje ungizomlando simaqhinweni ngokuzalwa kwami ngizalelwe enkandla emabhuqweni endaweni yaSongane ngazalelwe ekhaya ke mina I'm a leader. I was born like that. Ngazalwa ngimbethe, ngazalwa ngiqambe njengesangoma. Umama waphuma wabaleka ngoba beletha inkinga inyaka nje ebona amakhosikazi ayembelethisa ebabaza. Kodwa ayishuthi endaweni ingane yami naye iseke emhlabeni. Ngoba wayesende trauma ne-depression yezingane ezisithupha ezadlulayo. Uthe umfowethu mangabe ebuya esikoleni nawo umama uyithethe ingane naye ngithi ngebhalweni mntana. Hawu ngempela nawe agoqa wathandaza. Wathi mama ngiyayethe igama lengane. Ungizwe inkosi umthandazo wami. Mantwana, ngizwe inkosi ibale. Iphile emhlabeni. Nami ngiyabonga ukuthi ngize ngibe nomfowethu. Ingedlule emhlabeni njengabafowethu abangishiyayo. Akho nje mina ngisabayo, ngisabi umuntu. Uthe mayefika ubaba, wathi umlando wamakhulu. Wathi yonke into ayoyenza nawe into ngesandla sakhe iyoba umlando. Bathi ngiyadlanye. Angilaze uhlanye oluganiwe. Phambili ngamatshitshi phambili. Phambili. Ngisale ekhaya nodadewethu omncane okugcina uThunjana. Uphelele. Ngikhulele ekhaya ubaba edliwe yitheku. Ngikusho njalo makuhlonishiswa. Indoda mayidukile yashiya umkayo nezingane. Kanti vele phambili yaqhamisela la phambili. Phansi ngamgodwayi phansi. Phansi. Nama nkosikazi amathatha akhona njengamanje futhi ingane ngenzeka mhlawumbe la 16 17 18 lapho nje but I'm not sure about those things. Akuyonto engifocus kuyona le ngoba mina ngakhuliswa ugogo usuthi kuba sithile umdekeno njengetafula ethi abantu ababuza ukuthi bangaki uphaka ama plate nje uyobona ngoba esantu bebe bangaki abantu ababalwa umacingwane uyenza kanjani imali umsebenzi mina ngizwa kanjani imali anginayo imali mina aba namabhizinisi awakudala ngithi asuka lapha asebenza kwa Lifeline as an employee and now Ekpark International ngaphinde ngasebenza ukhosini. That was the end of the commercial media phase. That's why I've established the Ngizwe online radio station. That's why I've managed to build the relevancy from the commercial media space and to the social media space. I'm not the content creator, I'm the content myself. I'm the first one who was only online radio station. It wasn't that one. Igama lami uNcengani wakashezi odume kakhulu nje enkundleni zokuxhumana ngelikaMashidula ikwazi asenkandla inkandla ngokuyiholela nodume iqinisefu zinakho ujanga udlula besolo bethetha soza weli ngaphesheya kodwa nje intokazi yasenkandla le kasula umlomo ekhaya kithi la ngizalwa khona dume kakhulu ngoMashidula iyashuda nje bukhoma egoli kunzima akukho lula la angisebenzi yazi ngumuntu nje mangaphosisi ngayigcina ukusebenza ngo 2021. Awusengicala ukuyi-understand lento yini ephakamisa umuntu mayeseqasheni. Lento iyayifika nje ngokuthwala. Anganami kwenza kanjani ngisho ukuthi ngiphila ngeplan nje. Ishonisa imali mkhipha kodwa.
Wisho ukuthi ubona kanjani? Ngiyangibona ngabanye bangithuka. Awusebenzani nolibele social media ngiyahola mina lapha. uma ngabe leli phela ungalibekile esifubeni awukhona ukuthi uphentela. Mina ngibholeke nje ngisuke ekseni ngibe business social media. No Facebook kuyaholelana. Ngiphila kanjalo ngumuntu ophasa inhlelo, opromote ama business njalo njalo. Ngingane ezothu ngoba ngithi ngamisa iduku ngaba nomntwana una 12 uSilindo. uSilindo kudlo kancumalo ngase ngaba nengane ngo2021 uNothi una 5 yena namantombazane nje amabili. Yabona ke mina nje uthanda lo ngifuni Nkosi yami. Ngiphumile nje ke futhi ke kulezi zinto zomathandana kodwa emtshitshini bamchamela ngamisa iduku. Ngalumisa futhi iduku ngaqoma ngeduku mina ngo2012 engaba yiqhiza ngase ngaba nengane. Hayi kwaphimba ikwaya ke. Engathi ngiyabuya ngo2019 ngafika ngageja. Ngintombazanyana nje yakhula ingenayo uthando lika mama akayangilazi ke lona. Ngesikhathi kushona uma ngaze ngafika esigabeni la khona sengihlala komalume. Ingakho ngisebenzisa isibongo sakaShezi ngoba komalume la ngikhulele khona ngathi nje nothando ngilithole khona. Bengimazi mina ubaba ukuthi ubaba. Kodwa nje bungase kuyena ubaba wami. Kodwa kuthe ngo2021 mina nje ngingedwa ngazinika lento ethi uthi ngimxolele yazi lo baba lo. Ubengibiza ngesidekezana sakho baba ungithandile kubaba mina. Waseyandlula ke ngo2023. Mina ngisuka kude kami mina. Mina nginethwa imvula kabuhlungu kabi. Mina ngashayelwa ngesipikile ekhanda. Izinto esengidlule kuzona abanye ngeke bendlule. Kodwa mina nguzulu. Ngikholela kwantu ukuthi ngubani imvelaphi yami iyona into engiyiqhakambisa kakhulu. Ngizothatha umeli icala lami linzima. Thatha umeli icala lakho linzima. Thatha umeli icala lakho linzima. Masingwane, khona into kodwa ngifuna nisikhulisa kuyona. Ngiyaxolisa ukukhomba ngomune. Le nto ukuthi nithi amabhinqa ngoba nake senifaka ubrand uma sinibuze namabhinqa. Nithathela lapho Masingwane. Kwagama lethi bhinqa. Liqhamuka egame esenzweni. Insizwa mase ziyiqhaye phansi imvunulo. Bese siyaphika phika. Yeah. Imvunulo iyabhinqa ayiqokwa. Yes, ayiqoka imvunulo iyabhinqa yes. Njengoba bezokhuluma lapha nabakhuluma into abangayazi. Singane. Ezona iphaphambe nje imvunulo sisabalele singasiqhamuka kanjani. La ekubhinqeni uShembe uthe mayifika into yokuqala i-identifier wenza an unpopular thing yokuthi athi obhinqayo isidwaba akaze isidwaba sakhe, obhinqa imvunulo akaze nemvunulo yakhe, ohamba ngeenyawo akaze neenyawo zakhe, ophethe ihawu akaze nehawu lakhe. uNkulunkulu wabo bonke abantu ila sonto khona amabhulu wayisuka lapho yena wayisivuselela lento yobuzulu. Ngibalandisa ngendaba kaShembe ngimlandisa indaba umntwana waphinda ngene. Ngikhuluma iqiniso lonke neqiniso lodwa lapho kuvuseleleni kwase kuzosebenza ukuthi thema yenzeka yonke leyo nto leyo yasabalaliswa umculo. Owubuza ngisho ihlabalelo kaShembe yabona. Uhalo thentona. Ngalesikhathi kwenzeka lokho uShembe vuselela into eyayisilahlekile. Ulahlwe ithemba ngesikhathi ukuhamba kwenkosi etshwayo kaMpande ephesheya yavuseleleka lento yabasenhlizweni zabantu kodwa yayisihamba nenkolo. Kumele libuhloniphe ubhinqa bethu ningabona ngoba bese styleni ngoba utrenda bese nibona ukuthi nizofuna itrend la kuthina bese nithi nani ngamabhinqa nibe ningazothi yini ubhinqa nazothi yini umaskandi anazi nokuthi yini ukushaya induku nokuthina anibazi lutho nje. You are just nje preferring the attire. No, there's nothing like that. Ehando. Ubandike la njengasegoli. Hayi ke kubanda kakhulu nala
Ngisekhaya ePortshepstone ngizobona abantu basekhaya but kahle kahle ngifuna ukuzobheka nansi imfuyo yami. Sinjani inkomo na? Hayi kona ziyancenga izinkomo hayi. Akukho kubi. Njengoba ngeza ngizosebenzela wena nje hayi ngiyazi ukuthi uzowaletha amabhili. Ngcono ngabe wadilivile ngoba phela ngiyabona ukuthi komile phela manje. And nje zizozacana impela njengoba kubusika. Bokunjalo. Aw, mabuya. Yaphila. Asikhona. Lo bhuti-ke oqhamukayo-ke ubhuti wami ngiyamelama mdala nangimina, mina ngilama yena. Engingasho nje ukuthi yena obuyabheke kakhulu ukuthi izinto ezisekhaya zihamba kanjani. Nazo-ke iy'nkomo ngoba naye ufuyile uney'mbuzi. Sowehlile usuke eGoli. Hayi, ngithi angizonibheka. Kuhle. Kubi kakhulu iy'nkomo ziyazaca. Inishiya kuyona into engiyithokozelayo leyo, but-ke ngoba njengoba ngifike nemjovo nawo wonke uzokwazi ukuthi azilaphe. Kuhle mawukuthi uzokwazi ukubuya ngoba phela sesigcina khona lapha kuma-social media. Bekutapuna bekubamba ngezandla zombili. Thanda wona ukuthi nikhona ningibhekile nokuthi ningamukele ukuthi ngilesimo engikusona ngoba manje ngeke ngibabone nje bengisukela abangazi nami ukuthi nginabo abafowethu abangibhekile abangalwa vumbhejazane ngami. La masibuyele ekubhinceni ukuthi umuntu oyibhinqa umuntu nje ovunulayo. Habo mina bengifuna ukuya lana ke mfazi ogcwele kubhuti. Awukwazi umuntu obhinqa waseshadela angasabhinqa Chaza bese chaza Ikakhulukazi ngalo ubhinqa mina njalo ngihlele Le nto ichaza i-week. Ayikho week. Sibonela sabona isi-week yakho. Ungaka. Ngithi mina mathiwa lapha sengiyaphuma ke. Lento eze koGoli. Ngima ngiqala ngikhuluma nomuntu wesimama ethi hayi cha uyibhinqa impela usuke emakhaya. Alo nto leyo umuntu osuke eyizwa lonto. Ukuthi ngoba usuvunule usuyibhinqa kuphelile. Through music kaMaskandi waqhamuka amajongo ahlala eGoli no baba bekufaka oBrenuthi begqoka beyiphalula intombi zeni seyibhinqa. Lamabhinqa azalwa yini na? Ilaba abantu ababizwa kuthiwa amanqaba abagcina sebenikeza igama lenhlamba okuthiwa amaqaba. Hawu iqaba leli hawu iqaba kufundile lokho yabo. Cha ingoba ulimi phela ubhinqa kuhambisana neculture inolimu Ngiyabonga. iculture ine attire inosikompilo ine behavior yabona leyo Brenuthi ene attire is a developmentally subgroup ebelonga lapha ngoba mawuthi uyayibuka ibehavior yafana Ukuthi bona baqoqa friend. iyasho shuthi yafana kodwa ngoba umhlaba uya ngokuya revolve then base begcina ke sesivela quality uvela onjabulo othokozanilanga uvela omgqumeni uvela igcokama elisha yabona igama lithi ingezo laqhamuka nomthandeni yabona. The ball is on our courts as South African people that we must say no, never ukuthi ubhinqa bethu ubuzulu bethu ubuAfrika bethu neculture yethu must be diluted in a manner that it will be perished and be seen on Ishaka Island. Besithi futhi sizofuna ukuthi sikhulume nawe nabafowethu. Ngoba sifuna ukwenza umcinjanyana. Akunale nkomo yakho eyithanda kakhulu ekuthiwa ubull. Lo nkomo le iyona ebengiyifisela ikhehla la ekhaya ukuthi njengoba kuyiyona eqatha ephethe wonke lo mzi engazi ukuthi singayiphi ikhehla. Kodwa sathi hayi sisazohlala nawe phansi. Sezokwanda kanjani uma senithatha yona le ngithanda kangaka? Ubhulu ngithandiswa ukuthi-ke yena ngasuka naye le Limpopo bewuthunje kusabheka nabo le emakhaya ukuqala kwami ukuthi ngibe nenkomo. Njoba nizibona zingaka nje la egcekeni inkomo ingoba uyena uBhuli ozale zonke le nkomo ezila. Sithema sihlangana nabafowethu sathi hayi uProso esimbizele ngasese ukuthi ikhehla la ekhaya mangabe sesilibuyisa silenzela iunveiling. Yona esiyibone nje ilifanele impela.
Kodwa-ke sisazoyibeka ezithebeni phela sikuze ukuthi uzothini. Ake sisixoxa. Ngithi mangiqhamuka emasangweni ngehla nje lapha kantu zakhe ubhula ngazi ukuthi usuke ngizwa ngale uvela izwe nje imoto uyophuma ngisho noma ikephi imoto yami ngathi uyayinuka nakalala ubhula uhlala phambi kwendlu yami kuze kuse ugada indlu yami kuze kuse ngize ngiphume. Abafuni bohlele bekubheka nanoma ngabe nini ngoba wenza izinto ezinhle phakathi kwekhaya nasemndaweni. Komase. She. Siyabonga ake sizibheke lapha lamabhele la ngoba nathi achithekile nje. Akekho umuntu ongavela ngqongqoze endlini yami ngaphandle kaDlaba uNtwana. Nakanjani yabo nje mangizokuqoqo ngiyazi vele ukuthi uDlaba ke lo. Yantwana. Njani siyaphila siphambi. Yaphila nami. uNtwana umzala wami uzalo malume. uNtwana uyena umuntu okwazi ukungibona noma ngingekho right ngoba isikhathi esiningi hlezi indawonye. Shuthi nje ngasho ukuthi i-social lami. Ngizokwazi Ntwanazi. Ngikeni gogo. Siyaguga ke manje salwazi. Ugogo mfethu hayi. Yeka kudala ugogo. Singifonele lo sisi. Awumcheka ngosami ugogo. Ngisasazi isikhokoristo. Yebo. Yebo. Yes. Ninjani we mama? Khona. Ucela ukuthi uzokhokha nini ezitolo? Izitolo. Esitolo lesokweleta khona ingubo akamenze. Enkwenta ngakwazi. Gogo. iBP kagogo isihlezi iphezulu. And ukuphatheka kabi kwakhe kungase kuledele ekutheni nagulo lokhu ukugula nje kwangempela. Manje ngizama indlela yokumthobisa ke nami ngimsukele uzoba right kodwa. Bengikukhumbula wegogo. Wena. WozeThekwini kusasa ugibele. Dali, sheda nje umkhonze Ya, ugogo nje ngimthanda ehleze engibekela inkinga. Njengoba ngisho ukuthi ngiyabhuleka ukuthi uNkulunkulu ngathi angamnikeza umsebenzi wesamba. Ngiyabona ukhona sekukubo la ekhaya uganga ebusuku angabe usuke sesapha namhlanje wathola ukuthi ngiyathola isikili. Hayi khuleko nasigogo sami zokubiyelwa yezo. Okay ke bye bye ke ntomba welini. Shabu. Hawu. Ngiyazididi. Akuzozala insala leka. Ya Nkosi yami sala zami sewasala inhliziyo. Hayi sakhali mandla lapha. Sekuyintando nje phela ngoba. Kodwa ke iminyaka ihambile gogo. Uhambile Ntwanazi. But yeah umuntu yena usuka ukuthi kwangekho ke lula khona. Kwakunzima kakhulu. Kwakunzima. Ugogo sikhulisile. Angifuni ukukhuluma ngayo. Yini yenza ukuthi ungafuni ukukhuluma? No mntasa kumele ukhulume sixoxa. Uyazi nawe. Uyazi mina nawe sigogo. Sixoxana nakithi. Khula kwami. Hey. Kwangekho mnandi. Ngesikhathi ngize ngiyohlala no-auntie ingalesikhathi kushona uma hey lo yasiswa engangifuna aza kufake naseyinganeni zakhe mina omzala babenganqeni ukungishaya uyazi ukuthi anginayo into enhle ngingakutshela yona ngami ngiseyingane ngikhulanga kahle But now sengingane kaso dala noma ngiseyingane kodwa ngiyakhumbula ukuthi wayefuna ngisho ukungigqiba kwanto ekhona naye uma nje Dlaba ngike ngathi ngixoxela umuntu
ngiyakhumbula ngisakhula ukuthi I was doing grade 1 ngakumele ngizenzele zonke izinto futhi umuntu meyebuza ukuthi uphuma wakho was like uma wafa indlela engatshelwa ngayo nendlela engakhula ngazi ngayo ngangayibona into wrong mangabe umuntu uphuma wakho ngisuma wami wafa mina ngoba u-anti yona into ayingitshela yona and okuwesi nginanesikazi sommesi kanti ngizo-anti into eyenza ukuthi kube nzima kumina ukumcolela nginesibazi sommesi la ethangeni wangijikijela ngawo engikhalanga laphuma igazi kodwa angikaze ngize ngikhala uyazi anti phela olama ubaba angithanda ukukhuluma nawe ziningi ibazi enginazo enhlizweni ingakho ngeke ngingathanda ukukhuluma ngezolo lami. Okay, it's fine. Ngiyakuzwa mntasekhaya but-ke angifuni ukuvusela amanqabi ngaqonda ukuvusela amanqabi esikole. Yeah. Kodwa-ke ngaba nenhlanhla ukuthi umalume wakanoma ngobani makazi wami lo ngimbuza ngogogo uyalazi udaba because ngaze ngathi ugogo ngoba uyena umuntu ongifundisa ukutefa mina komalume yila khona banginika uthando ubudlelwano bami nomzala bami laba baka-anti ayi anginalo nkosami uxolo uNkulunkulu angixolela anginalo nje ayi asihamba sikokoristo manje so ngeke siqele bathi indawo masikuhlangene loshona futhi Sam